senza. Sinobaba umsholozi unqamalaya phakathi kwethu. Ama-girl president wethu. Ngiyajabula mabhinqa ngithi. Ngiyajabula mabhinqa ngithi. Hayi ngiyayithanda into yenu. Okay, asithobeke kakhulu-ke kukhansela uSokhabase Chair. Nonobhala we-ANC kwi-Women's League nokhansela uThembo Ntuli Deputy Chair we-ANC Youth League nokhansela uSinegugu Sishange Whip uJeja we-ANC Women's League. Bakhona-ke phakathi kwethu nizothobeka kakhulu ukubona ngibanikeza umbhobho. Ibona bazonitshela ukuthi lesi simemezelo esizonijabulisa. Ake nithi hayi. Okay, wo. Sicela sithobele kakhulu kunqamalala. Singasho sithi zuma. Angizwa mabhinqa man. Hayi mabhinqa man. Sanibonani bakwethu. Ninjani? Awu. Ngifuna nje kuqala ukukhuleka kundaba ezitha inkosi yamaqadi ikhona nayo lapha phakathi kwethu ihamba nomdlunkulu wayomncane indaba ezitha wena wesilo siyabonga ngoba masila lapha sisemaqadini singamaqadi nathi. Ngifuna ukunibingelela nonke ke bakwethu abaphathi bomdlalo nabasakazi bonke ngothi lwabo abakhona nabangekho. Ngithi angibingelele ngoba mina namhlanje kudala ngasithola isikhathi sokuza kulomsebenzi omkhulu kangaka. Ngoba bengixakeke kakhulu ngenxa yezwe. Sengithatha impesheni manje kunesikhathi. Sengiyakwazi ukuhlala nje nginganaki. Ngithe angibingelele ngoba ngifuna ukunibonga. Inkulu lento eyenziwa la thina abantu esiyaziyo. Ngazo lezo zizathu ngiyazi ukuthi akukapheli. Usazongena abanye nabanye ngisho insizwa zangakithi impela enkandla zisazongena. Siyangena siqhamuke endaweni ezahlukahlukene. Sengibukulela ngifike kusakhanya sokuze kwalesikhathi. Khona sigeze ihlaba impela kwathi nama ngisikazi. Sale kancane kangaka. Naphuke ngingazange nami ngipholisa amaseko. Ngingazange ngipholisa amaseko. Itabe! Pegwayo! Ngizotaba kanjani ingoma engikhona? Ingoma. Noma yiphi? Yebo. Ivume baba, ivume. What's the DJ? Nazo. Awubeka kancane uzoyitaba baba. Wathi insizwa Ingoma! Come on.
ngihlabile bakwethu. Sengithulile kokumnyama amatshitha ngisawabona. Nakho bakwethu bengifisa ukukudlulisa. Engicabanga ukuthi kubalulekile kithina sonke thina esiwuthandayo lo mdlalo. Ngifike ngathola ukuthi kade kunesicelo ebesikhona ikhathe eziningi ukuthi nathi kulomdlalo wethu oyidumela kuthina asingawudlaleli la sime ngeenyawo kuze kube sebusuku. Kukhona isicelo obekuyilokhu sikhona esithi yini thina singadlaleli ngaphakathi eMabhida na? Nesimemezelo ke namhlanje esiqondene naleso sicelo. Ihlanganile nomeya weTheku. Njengoba kukhona namakhansela khona la sekuxoxiwe lolu daba. Kuyagcina ngci kulonyaka kulisimela. Lonyaka ozayo sonke sobe singaphakathi estadium. Sihleli phansi. Nilibongeke iTheku ngoba liyanivuma manje ukuthi ngempela isikhalo senu siyezwakala. Futhi kufanele ukuba sonke sihlonipheke sibe ngaphakathi estadium. Ngiyanibongela. Bongela kakhulu omaskandi ukuthi bazoba nethuba lokuba nabo ke bangcebeleke lapha ngaphakathi. Siyabonga bakwethu. Ileso isimemezelo esimnandi engicabanga ukuthi ngonyaka ozayo sobe sikhona sonke. Ngiyoyihlaba kakhulu ke kunyaka ozayo. Ngeke ngilibazise ngiyabonga. Angibonge bakwethu, ngibonge mina nonke. Thank you. Siyabonga kakhulu mnumzane. Halala Mabhinqa, halala. Halala Mabhinqa, halala. Phambili ngomshalazi, phambili. Phambili ngomasipala waTheku, phambili. Siyabonga bafethu, shayani izandla ezinkulu bafethu, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Hayi Mabhinqa ngilizwe ihlombe Mabhinqa yini. Mabhinqa yini. Mabhinqa wenze njani? Okay. Sekulungile bafethu. Amadoda. Uyaviva manje Uyana sezongena. Mabaphuma nje